Ningizimu Afrika kwaphinde kanjalo umAfrika omuhle noma kanjani umAfrika nenkolo kuyinyanga uJuly inyanga yamadoda aqavile amadoda aqotho amadoda aqinile amadoda enza umehluko namla estudio masokulesikhathi sengihlezi nayo indoda ngempela ethi mayikhuluma kunyakaze noma kanjani wonke umuntu ngoba ukhuluma izinto ezinkulu izinto ezithinta thina njengamaAfrika. Dr. Ngoki Mahae usekhona noma kanjani inhlabashana ethela ubusika nehlobo dokotela sikubingelele sikwamukele. Yakubingelela ingabade Jamaka Silwane sesiphakathi baba. Hey yabona dokotela umuntu sewuphakathi ngempela ngibona ngenye indlela ngoba isihloko siphethe ngiyasibuka ngibuka ukujula mawuhlanganisa imithetho esakhula ngayo kumbe sasiphila ngayo singamaAfrika uzoyihlanganisa nemithetho uNkulunkulu ehlisa phezulu kwentaba intaba isinayo. Kunjalo Macingwane ngiyakhumbula ukuthi Macingwane masingena lesi sihloko namhlanje esikhuluma ngenjula nokujula kwemicabango nezinto ezazikhona emandulo nezikhona namhlanje kuthi angithi wemfazi ongaphesheya uthi bhu yeyibo uthi bhu nina ngithi bhu isidwaba inamanqama nafeta zamalanda adlulonga tijana kanazo indaba nomviyona athi viyona asibambe lapho Macingwane hayi Macingwane akukho ongakaze kube khona ukukhona Macingwane kunjalo noma sekuthuthiswa kangakanani kubeka kubukhazi noma ucwebecwebe imfihlo yakho konke kusesizalweni sakho lapho kuqhuma khona mhlawumbe ngisho emoyeni uqobo ilapho ilizwi lodala liqhamuka khona noma lihamba lidale khona izwi noma ngiphambeke nje Macingwane uma lapho kuvela noma kuqhuma umnyombo wenkanankana bese leyo nkanankana yokuhlukaniswa kwezinye izindawo kodwa yona ingaveli kuzo ngoba umqonelwa noma umqonelo kade wabakhona kwenziwa abanye okwenza ukuthi beyize lokho okuhluphayo nokusihluphayo ezweni. Kunemibuzo Macingwane oyisesibe nayo nje kujuleni kokucabanga Macingwane ngaqosi namhlanje ngoba ngumgogo enhlanya ngithi ukuhlanya Macingwane ngithi kunemibuzo ezayo esingeke siyiphendule noma sesilele kubandayo nxa izizukulwane ezizayo zisibuza ebunzini sihluleke ukuba siphendule ebese sivuka ulaka kwenzeka izinto eziningi kanti sihluleka ukuphendula eminye imibuzo esingakwazanga ukuthi ke sicubungule noma sicwaninge. Isibonelo salokho Macingwane okunye engakubiza ngembudane yoqobo imvelaphi yefilosofi. Ngoba njalo Macingwane uma sizocabanga ngokujula ke babe sebethi ke philosophy ke labo abaqoqa izinto. So ke kungani ngoba siyazi ukuthi igama philosophy livela lapha kithi Africa eGibhithe yasendulo and igama elithi philosophy lisho nje uthando lolwazi, the love of knowledge, uthando lolwazi umuntu nje othanda kakhulu ufuna ulwazi iyona ke philosophy leyo kuthi philosophical. So kuma iphilosophy iqhamuka kithi lapha eAfrica kuyithi abanikazi nobaba bephilosophy pho yini lena esokuthiwa iAfrican philosophy engathi isikhona engathi sikhona isizalo sayo kuvele western philosophy kuqhubeke kube kuningi esingakuhlukanisa ngamafilosofa ahlukahlukene aqhamuka ngamazwe kodwa hayi yona uqobo lwayo. Uma uphazamisa uqobo noma ulibo lwento usuke usubukele phansi umnikazi wayo. Yebo ungayikhulisa kodwa ukuzama ukuyisusa esizalweni sayo ngaphandle uma ufuna ukuzidonsela amanzi ngomsele kube yishwa kuma kwawona lo msele sewavalwa ngensimbi abanikazi bengasakwazi ukulandela umkhoma. Ngakho ke Macingwane obhala kahle noma ohlabelela kahle uthi indlela engumkhondo omncinyane ayihluleka amagwala izitahleka usulu amagwala athi he kuyaphela lokho. Ngakho Macingwane kuyayisethuse njengoba uma ngithi philosophy ikhaya layo iAfrica kodwa uma uzofuna ukuthi ubani ubaba wephilosophy uzotshelwa ngoSocrates utshelwe ngoSpinoza utshelwe ngoEngels utshelwe ngoPluto utshelwe ngobani ize kuthiwa iphilosophy endala leyo ihambe ijule ingene esimanjeni utshelwe ngoLenin utshelwe ngoKarl Marx utshelwe ngoMarxism Leninism kube kuningi
uma usuthi uyayibheka lona igama ethi philosophy uma uthi ufuna ukubheka ukuthi iphilosophy isukaphi philosophy sengeyama Greek ama Greek nje lengwabala eqaleni loluhle labantu babalo Pluto laba basuka eGreek basuka eGreece basuka eGreece bangama Greek hey madoda kwaba kade lento yokuqonelwa yaqala sisiphuco ngokwethu ayi yabona dokotela uma ukuthi kunomuntu owathi ngeke usinike singaboni mhlambe wayesho into enjengale ngoba nalena imnandi kakhulu iyaheha ihlabahlosile ngempela ijulile dokotela masakhuluma ngeAfrika ukuthi isizalo sayo yonke into uyabona ke manje sakhuluma ngomAfrika nenkolo isizifake ngisho imfundo njengoba ukhuluma ngephilosophy kodwa ke sigijima siye etolo mesibuya kuzothinteka neBhayibheli la. Yebo kunjalo umAfrika nenkolo emsakazweni Khosi FM siyaqhubeka njengoba ngishilo ukuthi theme sibuya soke sithinte indaba ethinta iBhayibheli ngoba vele inhloso namhlanje dokotela bekukhuluma ngalemthetho eyishumi esiyaziyo uNkulunkulu ayinikeza lapha ke uMose phezulu kwentaba ukuthi namhlanje uveza ukujula nemfihlo ukuthi lemthetho kahle kahle yayi42 siphila ngayo ndulo thina njengamaAfrika kunemthetho kaMveli Nqangi engamashumi 42 hey uyimthetho yobuntu abathi ke Kemet Met okay ngesinguni noma utu ngesiswahili umet usho ukuthini umet usho ubuntu yebo ngesiswahili sithi utu lo mithetho ibizwa ngokuthi the 42 divine principles of Goddess Met 42 divine or principle ophinde lapho the 42 divine principles of the Goddess Met 42 principles of the Goddess Met elandiswa yilokhu okuthiwa iAfrican philosophy noma iAfrican religion noma iAfrican or African ontology madoda so ke angifuni uqhula kakhulu ngoba lapha sivule iclass macengo asivule iclass kodwa kwakunenkolo evaliwe madoda kwakunenkolo hey ikolo evaliwe ngexa yokuvete sheshe zavala asibahablise khona bekhona emakhaya abatwana nothisha bethu nomphakathi wakithi yebo kunenkolo yokuthi ke macengana lemthetho yena uNkulunkulu olijaji ezulwini ayohlulela ngayo lemthetho eyishumi nambili engamashumi 42 yona mthetho le eyimvelaphi eoriginal yethu thina abantu manje kodwa ichaze kahle la uzofuna ukuzwa kahle umlaleli mawukhuluma ngale 42 principles uthi imithetho le esasiphila ngayo thina eAfrika esizalweni sethu emandulo lethu laliphethwe lemthetho engamashumi 42 okay uyabona iyayihamba izifake phakathi nabantu abafileyo ukuthi ke lemigomo besaphila kwakudinga abayiphile lemigomo yazo lokho babe ibiza ke ngejihadi bayibiza ngejihadi noma itahudi noma itehuti ngaleso sikhathi uNkulunkulu bebekhuluma ngoNkulunkulu owayehamba phambili bethu uNkulunkulu wezemibhalo uNkulunkulu wolwazi knowledge no uNkulunkulu wesikhathi time uNkulunkulu wenjabulo fantasy uNkulunkulu okukwazi ukukhuluma njengoba sinamakhono okukhuluma njengoba umcingwane nje izwi lakho nokukhuluma kwakho nobuhlakani bakho ubuthatha ubuthelele lapho okhosini uzwakale kahle babethu uNkulunkulu kuyiphethe yonke lento bese wakhona wethu khona uNkulunkulu the Lord of divine words babethu uNkulunkulu othembekile owayengakwazi ukuthi yena umcorrupt owayi incorruptible bethu uNkulunkulu incorruptible umlomo uthethe imali ukukhuluma kwakho bekuthiwa umlomo uyadala wakusho amazwi uthi amazwi wakhiphile ngomlomo wakho ngoba uyisidwala sikaNkulunkulu leyo nto yenza kanje uyishilo uma uthi wena ngisehluleki usehluleki uma uthi mina ngeke ngibele uthi awusabalutho kodwa uma uthi mina nginakho konke ngiyaphila yonke into nginayo usho ungenayo umlomo uyadala uzoba nayo
ukhuluma neuniverse uyayitshela yayitshela kodwa manje mana ke mawukhuluma ngalokudala sengikhumbula lapha uNkulunkulu edalu Adam esemnika namandla oqamba lapha izilwane ukuthi lokhu kuzoba yini kushuthi indlela uNkulunkulu esidale ngalo sikwazi ukukhuluma sidale ngemlomo yethu sidale ngomlomo wethu futhi imlomo wethu amazwi ethu abe namandla power abe no authority umthetho amandla ethu akwazi ukwenza into ngomlomo ebingeke yenzeke ingakho izilwane ezinye sikwazi ukuyitshela zibe zinamandla okudlula thina kodwa inkomo nje ingaqhutshwa umfana omncane yedwa azeluse kuphina edlelweni hey madoda ingoba kunalamandla esasiwanikiwe hey uqinisile ikhuzo umfana omncane nje inkomo impela inkunzi yakwabo uJamludi ikwazi ukuyongena ejokeni ikhuzo umfana omncane ngoba kunalento ibuka lamandla kuyena uNkulunkulu awabekile kuyena yabona kumacungane lemigomo yokuphila yabantu ibonakala isibuyisibili isibuya nomvelenqangi umvelenqangi manje engasabizwa ngumvelenqangi esebenzwa ngoJehova sekuthiwa uJehova isibuyisibili manje engasabizwa ngomvelinqangi sekuthiwa uJehova mhlambe ngikhonto engifuna ukulandela lapho kodwa siqale sibheke la mawuthi ibuyisibili kanjani isibuyisibili phela isibuya manje isiyimithetho elishumi isivele eBhayibhelini lesehlangana uNkulunkulu noMose la uMose khona ehlangana noNkulunkulu kodwa macingwana uMose mayihlangana noNkulunkulu hayi ngahlangani noJehova ubuso nobuso wayehlangana noNkulunkulu usho uJehova kwakwehlele ingxenye yakhe uJehova ebizwa ngobuNkulunkulu yehlela esihlahleni esivuthayo entabeni uMose elusa inkomo zomkhwe wakhe yabo so ngathi uJehova kwehla ubuNkulunkulu evela esihlahleni sivuthe ekhuluma noMose wase kuNkulunkulu ke lowo ngenkathi uNkulunkulu eseyongena kuMose awonganti phela sikhuma lapha nami-Afrika nenkolo noma-Afrika nenkolo yebo ngena kuMose lenza uMose aphambuke ekweluseni izimvu ngathi ngelilanga phambuka kancane endleleni yakho yebo ukuzuzu bengeke ukuzuza ububu uhambe waqonda wabe sephambuka wayelehla isihlahla esivuthayo wafuka ukukhuluma nalezwi lelizwi ngikhathi limnika amandla lithi lenduka ayiphethe uMose iyona sezonqoba ngayo iyona azonqoba ngayo ayiphose phansi yaphenduka inyoka kwathi akaphinde futhi ayibambe lenyoka lena yaphenduka induku kwathi yona amandla ke lawo uNkulunkulu eveza uNkulunkulu wafaka isandla ephaketheni sikhiphe saba nobulephele sifake sasinda asenalo wasethi yizona mangake lezi engikupha zona uNkulunkulu ozozenza eGibhithe usiyofika ube uNkulunkulu ke wena kuma Gibhithe yabona dokotela ayingeke angazi inone kakhulu iyaheha ijulile kuningi kakhulu okuvela lana nengicabanga ukuthi njoba siyibamba la ngenxa yesikhathi umlaleli ngasekhaya akafuna ukuthi aphuthelwe ngesonto elizayo ukuthi yini esobe siyiphethe kodwa mengibusisa kahle ngijula uthi philosophy isuke eAfrika iBhayibheli lisuke eAfrika lokho sekungenza ngiyibuza umbuzo ukuthi kanti Afrika ubani ingcebo nobuhlakani bungobethu eAfrika mayibuye iAfrika iastrology eyethu eAfrika imedicine eyethu eAfrika igeometry eyethu eAfrika iBhayibheli eyethu eAfrika mayibuye iAfrika Mangez beaucoup, oh Africa, c'est ça sans faute.